Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe igama uPastor Uningi la ukhona khona engathi ungabusiseka uvikeleke konke kuhambe kahle uNkulunkulu ekulonde sobheka nje iphupho kafushane uthemba kamjadu uthi ke ucela ukubuza la ukuthi ke kusho ukuthini ukuphupha ugogo ongasekho ekuthethisa aze akhale. Into yokuqala ke sizoshaya into pieces kanje ukuthi uma uphupha ubona ugogo wakho ongasekho ekhala lolu uphawu olubi esikeningi luvame ke la ukuxwayisa ukuthi ke kuzofanele ulindele inkinga noma ke izinqushunqushu kanye nezingxabano phakathi ke kwamalungu omndeni. Okwesibili futhi uma uphupha ugogo ubona ugogo wakho ongasekho ekhala lolu phawu ngaba ke futhi isexwayiso sokuthi ke kunesigameko mhlawumbe esibe singahle ke sikwehlele kuzomela ke uzame mhlawumbe ukusiqaphela nokusigwema. Kanti futhi uma uphupha ubona mhlawumbe ugogo wakho osashona ethukuthele futhi ekuthethisa lolu phawu futhi oluba isexwayiso sokuthi ke awenzi izinto mhlawumbe ngendlela efanele futhi lokho kuzokudonsela amanzi ngomsele. Kanti futhi uma uphupha ubona ugogo wakho ongasekho ethukuthele futhi ekuthethisa lolu uphawu olungabuye luvezeke ukuthi uzolandolwa yibhadi noma ke yinkinga ngenxa ke yokuba budedengu empilweni. Usho ngamanye amazwi isukuxwayisa kakhulukazi ukuthi la kunezinto mhlawumbe ungazenzi kahle noma uzenze indlela efanele ezicunula ke ithongo okufanele mhlawumbe ke uqondise isigwegwe. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu akakulonde uNkulunkulu akubusise. Ngakhohlwa ukulike, ngakhohlwa ukuvisitha namanye ama video esiwenzile previously maningi kakhulu. May God bless you.